said the wop out the loop out the lock bamboo, said about that boogie the boo. Zomtshela SKHOTHA. Washana kwenzenjani? SKHOTHA ubanze ubuye nesitambu esikoleni uyancisha akafundi idle naye. Nawuphala isitambu esikoleni asidla wasiqeda. Hawu. Kanti isitambe benisiphakele esikoleni? Oh manje wena udla ngane sakho? Hayi mina phela kade ngisuthi. Hawu. Ngoba phela wena sakhe isitambu usidlile esikoleni. Wasufune sakhe manje kwenzenjani? Ngisidle naye nje sami esikoleni. Hayi ngathi kuzoliwa kubangwa lesitambu. Kunganjani? Isitambu lesivele sinika umuntu obengekho nje esikoleni, umuntu obengayanga ndawo. Umuntu obelibele khona. Ya mina ngicabanga ukuthi nokhomzini. Hayi na. Ukhomzini uke wahamba. Yabo ngeke ngambona emisitheko. Mina ngisho umuntu ongakazi ayindawo nje, umuntu ofana njengami kanje, umuntu obelibele khona nje. Hayi ngathi uyasifuna nje lesi sitambu. Ngone ngihambe laze ngiyazi usinyaba. Nesitambu nje lo kusenempakamo. Lesi sitambu siphake maye wena. Hawu. Wasungiconfuse ke manje. Thini manje kumina? Hayi, abodlali, hayi.